Malume. Oh, mshanami. Yabuka ngishintshile igqwele isikipho esifana nesakho. Hawu, mshana, uyabutazizi, uyaphila wathi? Ngiyaphila malume. Oh. Yazi namhlanje nje ngifuna ukufunda nje, ufunde. Nje ngihlupha ile ama-question la ayi-2. Ufuna ukufunda mshanami? Athi. Yini i-tornado ngesingisi? I-tornado. Isivunguvungu ngesingisi. Oh, isivunguvungu. Yeah. Isivunguvungu mshanami umoya omkhulu ovunguzayo. Okay. Ya, ungasho futhi ukuthi wena mana ngibhekela mshanami. Ubekana msha. Ya. Ungasho mshanami uthi isivunguvungu angithi ngesingisi. Ngifuna ukubhala lapha. Ungasho mshanami uthi lento ayihluphi manje mshana ungasho uthi wena uthi too much wind outside there like yabona yeah asidlule lapha asidlule yeah ngoba nje yini i-photosynthesis photosynthesis mshana is the study where economy past event. Uyishayile. Mshana Yenza ngesimo. Umntasi ubana zamasimba. Uphinde uthi ngifunde futhi ungaphindi. Ungaphindi uthi ngifunde. Womshana ukhuluma. Ungaphindi uthi ngifunde. Kanti nayini lokhu umbuza ngamagama esingisi amagama aqavile esingisi. Phinde uthi ngifunde futhi ungaphindi. Ngoba lokho kwakho akusebenzi. Ukusanda la. Wona unyoko ofica ofike kwazini. Awunandaba. Mbuza mase. Fondo sisesizi yini fondo sisesizi. Fondo sisesizi vumvu kusaka.